ekhaya umakhosi umdlalo osele nikhuluma naye kanti ngokusebenza ke bakithi ngilapha ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda ukuthi bese nginamukela bakithi namhlanje ngithi ngingenani nonke phakathi kwaleli khaya ninethezeke bakithi, akekho umuntu esithi cha yena simdingi phakathi kwaleli khaya bakithi, ngoba izinto esisuke sizozixoxa noma izinto esisuke sizokhuluma ngazo bakithi suke sinethemba ukuthi kusuke kukhona umuntu ezizomsiza noma umuntu ozosizakala ozofunda isifundo esithize athathe naye abona ngazo ukuthi yena kuzomsebenzela noma kukhona lapho kuzomsiza khona. Ngiphinde futhi nginikhumbuze ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni-subscribe, niphinde futhi nithene kona ama-notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esithe sayiqopha phela nawe izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele wena. Ngakho kwabaqala ukubona leli page lethu ngiyabakhuthaza bakithi ukuthi cha ningakhohlwa phela bandla ukuthi ni-subscribe, okay? Namhlanje njengoba ngithe ake ngiqhamuke ke bakithi sizokhuluma ngendaba yabantu futhi kakhulukazi bakamoya bakithi. Kwesinye isikhathi ukuzithole usunemibuzo eminingi, kwesinye isikhathi engaphenduleki ongazi ukuthi lezi zinto ezisuke zenzeka kwesinye isikhathi empilweni yakho zisuke zidalwa yini. Esizokhuluma ngako namhlanje okunye kwako lokho, njenganokuthi kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi uma umuntu kamoya uzithola usunezitho eziningi, uzithola usuxabana nabantu abaningi, kwesinye isikhathi uxakeke ukuthi mina ngangathandeka, mina ngaxabana nawo wonke umuntu, kanti kwenzakalani? Angithi yabona. Lapho-ke sizoqala khona nje namhlanje bakithi, sizoqala la uma ngabe umuntu kamoya kwesinye isikhathi uzothola ukuthi wena usuxabana nabantu abaningi noma sekukhona ukungathandeki okukhona kuwena, kuzoqala kufunakala ukuphinde futhi ngathini kwesinye isikhathi kuyenzeka kudalwe abantu abakuwena kahle kahle. Lapho la ngifuna ukuya khona, kudalwe abantu abakuwena kwesinye isikhathi. Uma ngabe abantu abakuwena kwesinye isikhathi kwabona bengahlambulukile kahle, bengagezekile, abaningi besesinyameni kwesinye isikhathi bazokulethela vele ukungathandeki kuwena, ngoba ngesikhathi bekulethela isinyama vele bekulethela ubumnyama vele nawe uzongathandeki, uzongena ezinqushunqushuni eziningi, uzongena engqabanweni eziningi, kanti inkingi kubantu vele kwesinye isikhathi wena bakwembethe, inkingi kulabantu wena ohamba nabo, okay? Kwesinye isikhathi ke engifuna ukuthi ukwazi okunye okudala ukuthi kwesinye isikhathi uzithole usuxabana nabantu noma usungena ezinkingeni kwesinye isikhathi uma ngabe umuntu onabantu abadala. Abantu abadala kwesinye isikhathi bayathanda ukunakwa, kwesinye isikhathi bakubalethe ingxabano wena ukuthi uxabane nabantu, baqhelisa abantu ukuze kuzokwenzeka imvuno zabo noma kwenzeke lento bona abayifunayo, ngokuthi basuke bebona ukuthi ngesikhathi una mhlambe unabantu abaningi, wena uzwana nabantu abaningi, bebaningi abantu abaseduze kwakho, kunezinto engezokwenzeka ngendlela bona abayifuna ngayo. Manje babuka ukuthi cha kuzomela siqhelise wonke umuntu kuyena abeyedwa khona ezokwazi ukuhamba le ndlela ngale ndlela esiyifunayo, khona ezokwazi ukulandelela izinto zethu, akwazi ukulalela futhi kungekho abantu abazomphazamisa kwenziwe ngale ndlela esifuna. Ngicabanga ukuthi kuyazwakala lapho ukuthi abantu abadala bakwazi ukuthi baqhelise abantu ngamabomu, bakufake ngisho engxabanweni kwesinye isikhathi osukungazilindela uxele ukuthi mina ngingaqabana nabantu manje sekwenze njani bakithi, okay? Kwesinye isikhathi ke khona omunye umuntu okakhale ngokuthi yazi yebo ngumuntu kamoya kodwa ubudlelaneni mina engingena kubona angihlali isikhathi eside, noma ubudlelane ngathi ngingena kubona siyaxabana njalo noma sixabane manje bese kuyahlukana ngiphinde futhi kanjalo, angihlali ebudlelaneni. Isikhathi esiningi ke engingasho ngithi okufuna okunye kwezinto okufunakala ukubheke lapho ngekwesinye isikhathi ukuthi kufanele ukukhumbula ukuthi abantu abasiphethe bakwazi ukubona kwesinye isikhathi bayiso bona elingale, bakwazi ukubona kwesinye isikhathi thina izinto esisuke singaziboni, zonke izinto esisuke zenzeka zisuke zinezizathu. Wena ungaxeka ukuthi baqhelisa abantu eduze kwakho, baqhelisa umuntu mhlawumbe ubukuthandana nabo usendlelaneni, yindaba lo bengiphuca, kanti kwesinye isikhathi abantu wena osuke uhlangana nabo kwesinye isikhathi bangabantu abasuke bengaqondile ngendlela, basuke bengenzi kahle. Angeke sikubalekele ukuthi kunabantu abanamadlozi noma kunabantu abanezithunywa
ezichizayo kakhulu noma ngisho ngithi ezamanono kakhulu eziclean ngalendlela eyisimanga ezingayifuni into engcolile. Manje kwesinye isikhathi mebebona upartner wakho ukuthi khona lapha engenzi khona kahle bazovele benza into eyingxabano yokunina nize nixabanele ngisho izinto eziwubale ezingekho phatha nasenyaxabana nixabane njalo yini bacikwa ilento bona ngalesikhathi asuke beyibona eyenziwa umuntu osuke usedlelaneni naye. Manje ngesikhathi nisuke senixabana naye kwesinye basuke sebemchitha ngaleso sikhathi basuke semqhelisa kwena cha engazi ukuthi bangavele okungenani bahlukane ngoba okusho lo muntu usinqotsela lo muntu thina esisebenza ngaye esingadingi ukuthi angcole ngaleso sikhathi bese uthola ukuthi vele usisikhathi udlelane sebeyabuchitha kanjalo abantu abadala ngenxa yokuthi umuntu osuke ngaleso sikhathi wena naye usuke ngenzi ngendlela bona abasuke befisa ngayo ngenxa yokuthi indlela nabo abangafuni ngayo ukungcoliseka. So izinto zabantu azifani nabantu futhi abasembethe abafani angithi yabona. So izinto zezingesifuna ukuthi isikhathi esiningi enye yezinto ofunana leyo uyiqaphela uma ngabe usebudlelwaneni. Okay, bese kuzothi kwesinye isikhathi kufane nezibonakaliso. Kwesinye isikhathi abantu abadala noma izithunywa noma idlozi kwesinye isikhathi babe nazo izibonakaliso abazositshengisa zona ngabantu ukuthi cha usibanibani akalungile simdinge eduze kwakho, usibanibani akalungile simdinge eduze kwakho, bheka usibanibani buku usibanibani angithi yabona. Manje mabesitshengisa lezo zinto abantu abadala yebo sezizuye kodwa wena bese kuba nzima ukuthi kwesinye isikhathi uqhele kulabo bantu asuke besexwayise ngabo kwesinye isikhathi angithi yabona. Mhlawumbe isikhathi sokuxwayisa ngisho nangomndeni ngomunye womndeni mhlawumbe umngani mhlawumbe akuxwayise ngayo wena bese kuba nzima ukuthi uqhele kulabo bantu bazoletha ingxabano ngaleso sikhathi ngoba vele sebaqalile nangezibonakaliso bakutshengisa wena ukuthi hayi bobheka la qaphela la bheka la qaphela mabebona ukuthi wena awukho umnyakazo owenzayo bazoyifaka bona ingxabano nizovele nibambe into encane engelutho bese kubohlukana kwala bobudlelwane lowo noma umngane lowo noma mhlambe umndeni bese kuba khona ukuqheka yindaba ingoba vele baqale banezibonakaliso bakutshengisa kodwa manje wena wangaba into oyithathela phezulu uzosithoke lapho usunabantu vele osuxabana nabo ngokuthi baxwayisa bakutshengisa futhi izinto eziningi kepha wena bese ungalaleli bese ungenzi ngendlela. Okay, kwesinye isikhathi ke bese kuba khona nokunganaki nje vele kukodwa uma ngabe umuntu kamoya uthola ukuthi awunaki vele banezinto abazifisayo kuwena sebekukhombisile futhi kwesinye isikhathi ukuthi enene umuntu kamoya nansi indlela esifina uhambe ngayo bese uzothola ukuthi khona umuntu otshengiswayo kodwa okunzima ukuthi akholelwe kulento asuke etshengiswa yona. Uyabona ukuthi umuntu abantu abadala khona abantu ahamba nabo khona izinto abayifunayo uyatshengiswa kodwa lento uyiphika yawazi umuntu aphike into kodwa beyitshengiswa kodwa futhi ayiphike. Lo muntu owenze njalo kwesinye isikhathi uyiphika lento akakunzima ukuthi ayamukele ukuthi cha mina ngingumuntu okanje. Lo muntu uzithola ke sebemqhatha nabantu abaningi abantu abadala ngoba kwesinye isikhathi bafuna uprove ipoint kuwena ukuthi isigcino sakho ithini esizogcina akusiwena. Bazokufaka inkingeni eziningi uzoxabana nabantu abaningi uzoshawa abantu abaningi ziningi izinto ezizokwenzakala balethe ungathandeki kwena uzozibuza ukuthi kanti mina ngenzeni kanti kunento wena ofuna uyilandele ofuna uyenzeka ngendlela futhi bese ukholelwa kuyona. Uma ngabe kwala ukukholelwa kwena futhi izinto zakho ungazenzi bazoqhatha nabantu bazokufaka inkingeni eziningi. Ngicabanga ukuthi kuyezwakala uma ngibeka ngalapho. Kwesinye isikhathi ekhona umunye umuntu okuthola ukuthi uzoba nenkinga yokuthi into futhi ejwayelekile leyo uthola ukuthi umuntu uzoba nenkinga yokuthi engathi angayedwa khona lento okuyizwe ukuthi engathi yabona ke manje ngathi ngathi uhleli nabantu vesana usuke uhambe uyohlala wedwa ekamereni angithi yabona noma ngabe ikuphi kodwa engathi ungawedwa ungangaba nabantu ukuthi noma kufika umuntu ovakashile uzuthi kubantu hayi ithana ngikho angithi yabona akuvumi ukuthi engathi ungahlala nabantu engathi ungaxoxa nabantu engathi ungahlala wedwa ngaleso sikhathi nawe abantu bakho basuke bekuvakashele ngaleso sikhathi basuke bezoba nengxoxo kwesinye isikhathi nawe befuna ukuba nawe ngaleso sikhathi phela sikhumbule ukuthi uma ngabe umuntu baningi abantu abafikayo kuthina. So wena ngasikhathi ufikela leyo muzi ngasikhathi siningi mina ngingahlala ngesikhathi wena njalo umuntu ohlala wedwa ungafuni ukuhlala nabantu kwesinye isikhathi lokho ke kudale inkinga kwesinye isikhathi kwabanye abantu abangenalo ulwazi noma abanga understand kahle ngoba kuzobe sekuphuma lamagama ukuthi hey
uSibanibani ave echiza yazi akafundi ukuhlala nabantu noma akafuni ukuhlala nathi uSibanibani ave eyitshela angithi yabo lapho sekunokungathandeki manje wakhekayo sekuzosuka ingxabano ke lapho angithi isuswa yini ukuthi wena kunabantu abakuvakashelayo bese kungavumi ukuthi esikhathi esiningi ungasihlala nabantu engathi ungasixoxa yabo nomuntu ekuvakashele nje uze ukuthi engathi ungazozibuza ukuthi engabuye uhamba nini ngoba akusuke kungavumi kona kuwena udinga ukuba wedwa angithi yabo kona lokho kwenzeka kwaleso simo nesikuficayo isona kwesinye isikhathi ekugcina naso sesikudalela abantu ukuthi nene kube khona ukungathandeki kubantu ngosuku ukuthi bona abasuke benga-understand ukuthi ene kwenzakalani kuwena abo bayitshela ukuthi wena uyachiza bayitshela ukuthi ave ezitshela uSibanibani angithi yabona ezinye zezinto lezo ukuthola ukuthi nazo sezidala ukuthi kube khona ukuxabana nje nabantu okungenasidingo kodwa okudala ukuthi nawe uhlobo lomuntu osuku uyilona ngaleso sikhathi ngokuthi vele isikhathi esiningi umuntu ovakashelwa abantu abadala. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uzoxabana azaxabane ngisho nanomzali. Ngicathi into engayikhuluma lento futhi before uthothi uzoxabana nje uzoxabana ngisho nanomzali kwesinye isikhathi isizathu esidala lokwesinye isikhathi ukuthi uzogcina ukuthi uzoxabana ngisho nanomzali wena unabantu abadala vele mhlambe into zakho vele nawe ziphezulu noma wakho mhlambe umzali wakho naye mhlambe ngaleso sikhathi vele naye unento yakhe naye uthola ukuthi vele phezulu naye lashiwe angeke kuze kube khona ukuzwana isikhathi esiningi kulabo bantu nizohlezi nihlala ngengxabano ngoba laba bantu babili abalashiwe bobabili laba abantu babantu mabephakama baphakame ngolaka kwesinye isikhathi into zabo maziphakama vele ilo nalo uba nenhliziyo encane angithi yabona okusho ukuthi lapho kunina kuzohlezi kukhona okungazwani kwesinye isikhathi komunye azaxabana ngixabana ngisho emndenini kwesinye isikhathi ngoba ukuthola ukuthi ngenzalo nebaningi emndenini kodwa uthola ukuthi ilo nalo unento yakhe nje egcekeni ilo nalo unabantu bakho nento zakhe neziphiwo nonke ekhaya manje kwesinye isikhathi nayo lonto iyayidala inkingi iyayidala futhi ingxabano ukuthi ngigcine ningasezwani inhlobo ngoba kwesinye isikhathi vele uthola ukuthi khona into yakho vele engalashiwe uhlela imoya wakhe uphezulu gcine sengazi ukuthi manje ningathathana kwesinye isikhathi noma kanjani ugcine sekusuka umsindo sekusuka izinto ezizingxabano kwesinye isikhathi nixabaneke nomndeni kwesinye isikhathi niqhathwe nje nayo ukuthi sebeyazi ukuthi mhlambe wena uhlobo luni lomuntu sekuyazi ukuthi umuntu onesiphiwo kusuka umona nje kwesinye isikhathi ngoba angese sikubalekele ukuthi kwesinye isikhathi nomona uvesane uvuke kwesinye isikhathi kuze kube ngathi manje wena uzikhethekile ukuthi wena ulesiphiwo nje wavele washaya ucingo wathi ngicela ningiphe sona ningichathaze lesiphiwo kanti cha into nawo osuke uzalwe nawo lento bese kuba khona abantu abazokumonazela nje ngayo lento engazi ukuthi wena uyicelile bakithi ngicabanga ukuthi uzwakele namhlanje uzothanda ukuthi ngime lapho mayelana bengizokuxoxa namhlanje ukuthi enene iziphi izathu kwesinye isikhathi ezigcina wena usumuntu kamoya uzibone usungathandeki noma uzibone kwesinye isikhathi usuxabana nabantu uxeke ukuthi ngabe kwenze njani ngizothanda ukuthi bese ngima lapho namhlanje izophinda futhi ibonane ngokuzayo sokuzayo.